Sibingelele kuphi nakuphi la nikhona emakhaya. Gama lami ngumthobisi ngasithole. Njengamanje sila eMsinga emachunwini endaweni yakaKopi ngaphandle komuzi wakubo kaSicebi kosamagcoka umculo kaMaskandi. Isimo sibi kakhulu ke ekhaya. Njoba nje nibona kusekhona abafikayo njengamanje abantu bazokhalisana nomndeni nasekhaya sebeqalile bayalungisa lapha nalapha. Okuqaphelekile ukuthi umndeni kusenzima njengamanje ukuthi ukhulume njengoba usashaqekile. Ubaba omncane wakhe umhlayifani uchaze nje ke indlela inhliziyo zabo yithinteke ngakhona, washo ukuthi cha kusenzima ngempela kwamanje, kodwa ke umndeni usuqalile ke uyahlangana uyabonisana ngenhlelo ke kusuka manje kuya phambili. Bathe ke ngoLwesithathu bazobe sebekwazi nokukhipha ke statement ezobe sicacisa ukuthi ke mhlambe kuzofihlwa nini. Ilokho ke okukhona njengamanje. Sibonge kakhulu. Everyone, welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, ilokhu ngine njalo ke imiyalezo yenduduzo emndenini nakubathandi ke bomculo kaMaskandi emva ke kokudlula kwesilomo somculi uSicebi wakwaDlamini obedume ngokuthi ke inkosi yamagcokama. Kunomunye ke oshone kanye naye lo kubikwa ngaye ke igama lakhe ubizwa ngokuthi uGupta owakwa Mchunu. Uyena ke odlule emhlabeni kanye ke naye ke uSicebi bakithi emndenini wasemachunwini komacingwane sithi nje akwehlanga olungihliyo. Uyena ke kubika ukuthi ke uthe mangabe ke ephuthunyiswa esibhedlela wafike ke washonela khona ke akabange ke esa-admithwa. Naye bakithi emndenini wakhe sithi nje dudu akwehlanga olungihliyo. Siyathemba ke lapha sesibhedlela ukuthi ke bazolulama. Ngike ngabona ke amanye ama-report ethi ke kukhona omunye ke osedlulile futhi emhlabeni. Anginayo ke ishow yalokho, kodwa ke niyazi ke lezinkundleni zokuxhumana ukuthi umuntu uvele nje abhale, kodwa ke mangabe sebeqinisekisile ukuthi ngampela kunjalo sophinde futhi sibike umndeni ke wakhe ke uSicebi ureportile ukuthi ke awukakwazi ukukhuluma kahle ke ngalesi simo, kodwa ke mhlambe ngoLwesithathu bazokwazi ke ukubeka basho ukuthi ke umncwabo ungase ke ube nini wakhe ke uSicebi inkosi yamagcokama. Kubhlungu kakhulu bakithi, kubhlungu kakhulu. Mongena le nkundla zokuxhumana uyabona ukuthi kukhala nabantu ongazi ucabanga ukuthi ungabona bekhala, kodwa ke isimo ngampela esidlula kuso ke esinzima kakhulu. Engazuthi ke umoya wabo ungaphumula ngokuthula. Umndeni, abangani, izihlobo, unkosikazi kube seganiwe nabantwana, phephisani bakithi, phephisani. uNkulunkulu nje anibambe ngesandla sakhe, aniqinise, ahambe nani, anidlulise kulobuhlungu ke obungaka enibuzwayo. That brings us to the end of this video. Ningabeka nje kuma comment section amazwi enduduzo emndenini. Bye.